Izindaba zaku-SABC sanibona. Igama lami uShaka S. Ndlovu, ngiphinde ngilekelele sanibona. Esiziphethe osukwini lanamhlanje, usenqabe wama ngobhozo umkhulu abekade bemchazela ukuthi meke waphuza amanzi amponjwana kuleli sonto nelizayo uzohamba emhlabeni. Kanti-ke esibuhlungu sekuphindwe imoto yemali lapha endaweni yaseNtuzuma maduze ne-Midway Crossing. Okumnandi kakhulu ukuthi siyakhala singumphakathi ngoba akukhona noyedwa oyicoshile kwamina uqobo. Usegiye waqephuza umlungu endaweni yaseMandeni emasontweni adlule lapho khona ubesho khona isaga esithi umfana womlungu uyadlala manje. Ubefuna ukusisho ngesingisi base benqaba kade ehamba nabo bathi cha, ngoba uyobhekana nezinsizwa kuyakuphoqa ukuthi ubeke ngumageba. Imaphi amazwi ongawadlulisa wadlulisela umfana lo womlungu? Futhi lo mfana lona ngathi lo mfana unesibindi wenza lento ehlula abantu abaningi, wenza lento ehlula umZulu. Khona umZulu ungashawa uvala ungahlula kubhekana nabantu, ubhekana ngamela ndlela abhekana nawo la mfana. So what I can say is that lo mfana lwana akaqhubeke. Umdala wafakaza ngosendiya uthini ngosomlungu? Bengathi ngiyaphupha, abelungu bagcina lapha emathini. Abona kuhlala nomuntu wethu wena ukhalokho. Qhamuka phakathi abona manje ngidala. Hayi. Ngikuthi hayi uthi ufana umuntu, uyahlala nje khona. Ithi ufana umlungu wakho phela lo. Ayithi bamthatha phakathi konjani. Ongamela bomZulu abaya. Uthi umdala ungayiphambanisi thana kwangamela bomuntu. Ngithi mina lapha ongamela bomZulu. Ayo lo mangaka. Ongamela bomlungu ngaphandle. Phakathi inside kule gazi leli.